chapter number 55 ethi hey nina wena omileyo iza uze uzophuza. Sanibonani, ngihlushwa ilento leyo ukuthi kwi-Old Testament kwakuyi-prophecy, then kwi-New Testament kwase kuyi-manifestation. Sanibonani, cause uma ekhuluma ethi hey nina omileyo izani nizophuza kimi, uma lapha kuJohn chapter number 4 ehlangana nowesifazane waseSamaria uthi ukubuwazi ukuthi ngubani lo ocelayo, ubuyocela kimi bese mina ngikunikeza amanzi ozothi uma uwaphuzile ungabusoma. Once wahlangana noJesu kunezinto ezithi mayishoda bese ufika kuye bese ziyapheleliswa, ngoba uma uJesu esekhona ngisho kungathiwa womile uyakwazi uqeda inxano. Uma uJesu esefikile izinto obuyidinga zingekho uyakwazi ukuyiletha zibe khona. Once uJesu wafika lento obuyitshela ukuthi ayenzeki iyenzeka. Ingakho kwi-Old Testament wayekhuluma izinto ezikumoya, in the New Testament useyayiphelelisa. Uma ekhuluma nowesifazane ukuba ubuwazi ukuthi ngubani lokhu koma umprofethi u-Isaya khuluma ngakho, yikho lokho sekufikile. Once waphuza mina ayikho inqano zoba nayo. Sanibonani.